Ithemba lakho likuwe ekuyivikeleni kulesi sifo. Ithemba lakho likuwe ekuyivikeleni kulesi sifo. Ithemba lakho likuwe mntakamama ekuyivikeleni kulesi sifo. Ithemba lakho likuwe mntakababa ekuyivikeleni kulesi sifo. Kule corona COVID-19 iyabulala. Kule corona COVID-19 iyabulala. Ithemba lakho likuwe ekuyivikeleni kulesi sifo. Ugeza izandla ngensipho, ugcobe isanitizer ukuze uvikeleke emagciwaneni. Ugeza izandla ngensipho, ugcobe isanitizer ukuze uvikeleke emagciwaneni. Ugeza izandla ngensipho, ugcobe isanitizer uvikele icorona. Uma ukhwehlela uvala umlomo, ngeke ngaphakathi lendololwane. Uma ukhwehlela uvala umlomo, ngeke ngaphakathi lendololwane. Ugeza izandla ngensipho, ugcobe isanitizer uvikele icorona. Ithemba lakho likuwe ekuyivikeleni kulesi sifo. Uma ukhwehlela